Thokozani bogogo nabomkhulu ngiphinde nginibingelele ohlelweni lweni enilithanda kakhulu. uMrs Mama Dr Dokotela lona umfundisi omkhulu inyanga enkulu onisiza kakhulu ngale channel ngokuthi ngininike ama recipe ezinto ezizonisiza. Kule video yanamhlanje ke sizokhuluma ngomuthi obaluleke kakhulu, umuthi osetshenziswa kakhulu oza kwethu kodwa abangeke baze banichazele ukuthi bawenza kanjani. Lo muthi igama lawo ukuthiwa uvala ngci. So ngovala kanci sivala yonke ke into eyinhlanhla yomuntu, sivala yonke into eyimpumelelo kumuntu esingamthandi. Uma kukhona umuntu ongamthandi wena njengombukeli walolu hlelo, njengombukeli wale channel, sithi ke siyakuvala lokho, angeke aphinde lowo muntu aphumelele. Into edingekayo ke lapha kulomuthi uvala ngci, ngizocela nithathe amapeni nithathe namaphepha ngoba ngeke ngiuphinde lo muthi, and akekho omunye umuntu oyoba neqiniso kunina njengami anichazele njoba unjalo lo muthi, ngoba uyabiza lo muthi. Ungabe usuzoya enyangeni uthi uyowuthenga, uyabiza kakhulu, angifuni ukudlala ngani. Into edingayo ke mungabe ukuthi ufuna ukuvala umuntu izinhlanhla zakhe, ufuna ukuvala impumelelo yakhe, ukuthi ungitholele ijezi leKaizer Chiefs, ungitholele amasokisi eKaizer Chiefs, ungitholele amakhokho omdlali weKaizer Chiefs. Uma ngabe ke futhi ungakuthola kusanensila yomdlali wakhona uba strong kakhulu ke lo muthi. Into esenza ke lapha na ke mekuthi mhlambe umuntu othandana naye useyabona usenokuphuma kanje, uyasathatha iskipa uyasigoqa usifaka ngaphansi komcamelo alala kuona. Noma iyiphi irelationship azoya kuyona ngeke iziphumelele, ngeke ize iphumelele ngobani ulale phekwe skipa seKaizer Chiefs. Uma kuukuthi ke mhlambe umakhelwane wakho lapha uyaphumelela, wenzekelwa izinto ezinhle, usuyasatha le skipa noma lamasokisi ukufaka emanzini, uyakwasha, usuthatha insila yakho na ke le esisemanzini uyochela ngayo esangweni lakhona. Umuntu nje ozokweqa kulelo sango, hayi useyicoshile ke insila yeKaizer Chiefs, ngeke aphinde aphumelele lowo muntu. Usuzobe wena ke usuyajabula ke usuyahleka, uyababona bayadlelwa imoto manje komakhelwane, uyababona izingane ziyafeyila esikoleni, uyabona iload shedding ifike nje endaweni ifikele bona kuphela ngoba into eneKaizer Chiefs ayikuthandi ukuphumelela, ayithandi into eyaphambili. Into ezolokhu yenzeka ke lapha kamakhelwane ukuthi uzolokhu ubona nje inkukhu zakhona lo izala amaqanda, ungabi nandaba futhi nalawo maqanda. Akona namaqanda bangawadla, amaqanda nje ayibolele abhedayo azongaphumi lutho. Angibona ke mina labalaphi abathanda ukutsaka ukuthi bona bahambujwa obani, bona sebesize obani, kodwa nje ngizonitshela iexample eyodwa ngenzelani ukuthi nibone ukuthi usebenza kanjani uvala ngci. Umuntu esengimenzelile lo muthi wamsebenzela, nabona nonke umsebenzela phambi kwenu, uJoe Biden, upresident elect walapha eUSA. Into eyenzeka ke yena ke wamane wangifikela nje nomjuluko wempandla yaKaizer Motaung. Sawuthatha ke lo mjuluko wempandla yaKaizer Motaung, ngathi awugcobe ezandleni, awugcobe nala endololwaneni. Mengabe nje ehlangana nabantu azi ukuthi bavotela uTrump, amana abashaye ngalesi, angithi indololwane ziyathintana, sebethathani bathatha lo mjuluko wempandla yaKaizer Motaung.